Uhlelo ngiyabonga futhi nginenjabulo ngihappy ngijabule ngimtholile umntanami noma kunengqinamba ethize ezikuyena kodwa ekhaya uyadinga ukubuya khona ngibonga ukumthola ngibonge noNkulunkulu thamgcine kulesimo awunina benkayishane kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina besiqhwaga bathi siyadla sindlodlobele sibeke isihlanga emadolweni lonibingelelayo uprofessor mina ngidabuka phansi kaNongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye noma ukubukela lolu hlelo siyacela ucindezele usubscribe button ukuze uyokwazi ukuthi nangokuzayo uma khona isiqephu esisiposayo ukwazi ukuthi usitholele inotification. Namhlanje ke angihambi nabafowethu okuyibona abacule idakamizweni noma ngabafowethu ababa nebhadi lokuthi benganywe yifu elimnyama lokugcinela idakamizweni. Namhlanje ngihamba nomama umama kaThabiso okuyena okwazile ukuthi abone umbukiso yalo lapho khona sasiqopha khona uThabiso esilandisa kabanzi ngohambo lakhe nezidakamizwa nanokuthi wayengene kanjani nezinkinga sebhekene nazo ngezidakamizwa. Kodwa into esihambile ihambe ivideo noma uhamba umbukiso yalo noma umabona kude uhambe weze wayowela emehlweni kama wakhe okhala ngokuthi kade amgcina akasamazi. Namhlanje ke sinaye la siyamqopha uyifikele qathatha yena mathupha uthi uzobona uprofessor ukuze ezomlekelela ahambe eyomfunisa indodana yakhe. Kodwa ke ngingabe sengimkhulumela engebona bangasekho ngicabanga ukuthi naye uzosikhulumela ngokwakhe. Sanibona ma. Yebo sanibona njani? Siyaphila. Siyaphila. Umama mayengabingelela mhlawumbe ababukeli athi ukubazisa kancane ukuthi ubani futhi kungani ela. Sanibonani balaleli bohlelo nababukeli balo. Yebo. Ndawo zonke amagumba amanomhlaba. Yeah. Mina la ngingumaThabiso. Thabiso Mamdunge ngifuna indodana yami enguThabiso Mamdunge. Yeah. Engizikhulisele yona. uThabiso ube ingane engihloniphile kakhulu. Ungihloniphile ngoba ekhambeni kwakhe ngiyamkhumbula even ngishethola amatoho ube ingane ebingihloniphe bimazi ukuthi uma usikhulisile azazasho athi ma usikhulisile sixakekile ubuza ama yonke indlela sithole into akhipha imali mima hamthenga ukudla mima ongiphathele into yokugqoka ashintsha ingane yami engiphuzile mina ukumbona uThabiso ukuthi iwungu uyayibhema because ube ingane clean engazi uma ngifika ekhaya ugezile izitsho ugezile amabhodo uphekile because mina ngikhulisa abafana bodwa nawo kadadewethu biziya ngegame ngazo ngiyazi ngizofaka kuphekiwe kwenziwa yonke into bengelula ngizibona izingane ukuthi seyicilile idakamizweni ngoba bengifika beclean begezile ucleaniwe futhi nasendlini kuphekiwe kugeziwa amabhodo kodwa la ngalimbe iza abantu babazi angibabeka icala bethi bayasaba ukungitshela ngatshela umfana uThabiso ukuthi ugangile ndawo ngithi mina hayibo ngimbize Thabiso ngizwa kanje ayavuma ngithi khona la ngakusiza khona mntanami ayavuma ayina ngempela ngimhambisa uThabiso ngimuse kodokotela sithola izinto aphuza kodwa ngenxa ukuthi ke shuthi ezindeni esihleli kusona umuntu mina bangani angisho ukuthi wenziswa abangane kodwa kuyadudwana oba kwafika esigabeni sokuthi sizigcina kukhona ungezwani phakathi kwami nomngani wakhe wangitshela kumngani wakhe ukuthi maThabiso noma usuthanda ingane yakhe ayisozi yaphuma kwiwunga ilanga sala khona ngimangele kuze be namhlanje ngisamange ethi lengane ayiwakhipha ngelokuthini amagama isingithuka isho konke kodwa egangeni kwabo bene uThabiso ngingekho ngingamblame futhi ngokuganga kwengane yami ngibuza ukuthi kwenze njani ke fanike konakala ke amngane azagcina iphumile yahlala emgaqweni angivange futhi ngihlale phansi lapho beyilongilandela ngimfuna kuyikonsa ngimtholi kuze kufika kulesi sigaba ke sengimbona kule video ke umbona kanjani uhlelo ulitshengiswa noba abantu abadala uhlelo lethu luhlelo olusemafonini kakhulu ngoba inhloso ngqangi yalo ukubheka intsha sizama ukuthi siyela intsha ngakhona ngoba intsha njengamanje iphatha amafoni abantu abadala akubona abantu othothi bako Facebook bako YouTube ngoba uhlelo lungu YouTube ukuthola kanjani indaba yokuthi yena ayibona ngoThabiso sisimbona ezincingweni kahle lolu hlelo nje uThabiso ukumbona ngimsendele uAntwami izolo ngisemsebenzini
mesenda athi ncamisile nangothabiso ekhava lo muntu ofunwayo nje baya ukuthi ukhule ingane ehloniphayo ube ingane ethandwayo so ke manje uantu behleze ebeke naye indlebe ngoba uyamthanda uyingane ehloniphayo uyingane ehlakaniphile futhi ngasho njalo uhlakaniphile kakhulu uhlakaniphile njengoba ethe nje akazafeyili and ube ingane obezazi ukuthi mangiqeda ukufunda ngifuna ukwenza ilo noma i-teaching bene direction kakhulu bengize ngithi noma mangikhuleka ngithi ngicela ithonga noNkulunkulu bangibuyisele lo yathabiso engangimzale uyena hayi lo Thabiso lo angimazi cela lengimaziyo uThabiso kakhulu uThabiso ube namaphupho amahle kwangixaka ukushintsha kwakhe futhi uphuzile kona ungena kulento mangibuka ngoba ngisho kugwaye uhlaza ngambuza ngimbamba kathi Thabiso bema ugwaye uhlaza ngoba ngikudayisa nemntanami wathi cha ngathi kungani pho washo athi hayi masidudane nabangani ngathi uzangakwazi ukuyeka wathi na ukudayisa nje angisebenzi ngibadinga befundile bekhulile bedlile la endlini ngoba ngithe mase ngithola umsebenzi ngawuyeka ngaqhubeka ngasebenza ngayikhulisa izingane zami la ngithuke khona ke masihlele emgaqweni bakhona nokadadewethu Andile naye le khona ngiyamcela ngizakwazi ukushintsha isimo ayilungiselele bawenzile amaphutha sonke sinamaphutha ukuthi awefana amaphutha ethu impela kodwa amaphutha sinawo sonke njengamanje ngisedluleni lokuthi ngimlanda uThabiso sibuyele ekhaya sibe nohlelo lokuthi mefuna ama social worker kuyena mefuna irehab kuyena ngizozwa ngaye konke mina bayima ukulingathini lakho lokugoqa nje kubazali njalo njengoba kumele siphume sihambe siyomthungatha ungathi nje ungagoqa ngalokubazali mhlawumbe izimpawu kumele beyinake mhlawumbe kungamele benze njani ukugcina beyiso einganeni zabo ngoba ukhala ukuthi nje nawe ngokuba matasa ugcina umbona lethu umntwana ukuthi usengene enkingeni ugoqa nje kahle kubazali sinicela bandla sibe nesupport oqala nje einganeni zethu sibe nokuxhumana isikhathi esiningi nabantwana bethu sixoxe nabo masixoxa nabo bakusha bakuthandayo nabangakuthandi mhlambe okwenziwa abazali kubona nathi sikusha singakuthanda okwenziwa izingane zethu kuthina kodwa kakhulu ingane ngathi impela mayisakhula singayincisha imali because mina lokho angikunakanga mina eyami ingane bengazo nje ukuthi kumele esikoleni iphathe u10 rand ihambe esikoleni bengazo ukuthi inganyamele ngiyithengele ifoni ebizayo ukuze ijabule ngizama nami ukuvala lesasikhala sokuthi angifuni ithi kube khona ubaba ngabe kuthi ukho engakwenzanga einganeni zami ngicela nje abazali siqaphele kube nalokho esibuye sincishe kona izingane ngoba nalama phone esithengela wona izingane ezincane zumthelelo kwenza izinto ezimbi zumthelela kakhulu nokunika ingane imali ingane mayifika ifuna imali ukuthi uyayikhipha ulandeleli kungifundisa isifundo mina ukuthi kwakumele ngilandelele ngoThabiso ukuthi iyapi le mali ukuthi le mali oyicelayo iyapi yize ethi uye esikoleni ngingenza sure ukuthi esikoleni uya ngampela yini hayi ungibulele kakhulu efunda le drobheni kona okwangibulala futhi uthi umfunele imfundo engcono yebo hayi siyabonga mama mina into esoyenza njengamanje uma usuhambe wozwafika kumina usufike enkosini yabo abantu abahlala emgaqweni ngizohamba ngizothola nje izibonda nginezibonda khona lapha emgaqweni abantu engazi ukuthi makhona umuntu engimdingayo ngifike ngibikele bona sengiyontanta nabo ke size sifike kulowo muntu lona nokuthini bona bayazana yize naye ngitshelela ukuthi khona lapha abaphanta ngakhona nabazama khona amantoho abawashela ngakhona imoto sizophuma sihambe siye khona sozama konke kusemandleni ukuthi namhlanje kufezeke iphupho lakho lokuthi ugcina umbonile ngeziqu zamehlo awunina benkayishana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva njengamanje soba nohambo olungcwele lapho khona esizophuma manje sihambe izitaladi noma sihambe sidanyaza lapha ezidaladini zetheku sithungatha uThabiso Mamdunge ngizobe ngihamba noma wakhe ngizobe ngimfaka ngimkhipha ke eingojeni naseyindaweni lapho khona
ekunabantu bami engibaziyo nokuyibona engeke ngikhulumisane nabo makunomuntu engemdingayo uyabona njengamanje kuqhamuka iqueen ye-MPTV1 umancane umuntu omkhona bayamazi abanye ke ngoba naye sike saba naye la uhlelweni so njengamanje uma uzama ukuchazela yena umancane ukuthi indodana yakhe iwumuntu obukeka kanjani ukuze ezokwazi ukuthi asilekelele ube sesihambisa ke amahlathi noma esihambisa ingoja umancane nala okusabeka khona nalapho kuputshwa khona ukuzama ukuhamba sezigcina sifinyelele kuye umfanyana lo ebesimdinga babukeli kube uhambo olunzima kakhulu ngeke ngize ngiqamba manje njengoba ubona umama eputsha noma eshuma embotsheni ngibona nje umancane ushibilika njengebhotela ngoba sebekujwayele bona ukuhambe beputshuka eindaweni ezikanje so sihambile ke hayi kancane sithungatha umfanyana lo ngicabanga ababukeli lapha ekhaya sizodame noma bazodame noma bazolokhu beyibonela bona umbukiso yalo lapho khona sihamba sithungatha sivika imoto seqama robot siswela imfula nemfudlana ukuze sigcine simtholile umfanyana lo odingakalayo. Mbukeli njengoba ubona sekuthalaza isomi lapha indawo uThabiso ayengitshela ukuthi uma sengimdinga ngiyomthola khona njengoba ubona nje la kungasendaweni iBrooklyn College njengamanje umancane njenge-street versatile usasixhumanisa nabanye abantu usixhumanisa nensizwa ekuthiwa uba nensizwa uBrino yona ke besisilayela ukuthi kule ngoja ila anokwashela khona izimoto sibese sithi ke masiqhamuka sabe sesidibana naye straight right offense sanibonani njani kodwa ekhavelana so yamasina masimba manje kungena masimba ubani pholo akuyona uma wakho lo ndoku yami uma section Nelela please. Ah, don't worry. Stay front. Thanks a lot. all right, no, I hear it. Thanks, Bruno. It's Bruno. Here. Thanks. Here. Thanks, man. No, Awunavele nafana ke. I'm staying in the garage. Sengako. Njengoba ubona ke mbukeliwe MPTV1 lapha ekhaya uThabiso ube esecela engoyazana nomama wakhe bethu kushayiswa ngomoya njengoba babona sebehlele kamnandi laphana beyixoxela sebekhuluma nezomndeni nengicabanga ukuthi seziphakathi kamama nendodana ekungasamele zenekelwe izwe siyabonga kakhulu kubona bonke abantu abayingxenye yohlelo labo abasubscribeile laba ababukayo laba abasherayo ngoba ibona abahambise igama noma abahambise izwi leze la ugcina lifinyelela kuma wakhe ukwazile ukuthi agcine eyithola indodana yakhe obese kuneminyaka yamdukela yena ke uzobe seyikhulumela ezibongela nina benkayishana kamenzi yaphuza umlaza ngameva ngiyabingelela lo bingelelayo futhi kuseyuyena uprofessor njengamanje sesiyabuya sizosonga uhlelo ngeSmile nengicabanga ukuthi abantu bebazi ukuthi besilivale ngisimo sokuthi siyothungatha uThabiso esekhambe kahamba seze samthola njengoba bengishilo ukuthi mina inkosi yabo masufike ke mongenzeke kubantu mina kuyenza ngimthungatha ngize ngimthola umuntu uma eseqoqa usengasibikela ukuthi izinto zihambe kanjani uzizwe kanjani emva kokuba esedibana nendodana yakhe yolahleko. Hayi ngiyaphinda ngiyabingelela sengilugoqa nje uhlelo ngiyabonga futhi nginenjabulo ngihappy ngijabule ngimtholile umntanami noma kunengqinamba ethize ezikuyena kodwa ekhaya uyadinga ukubuya khona ngibonga ukumthola ngibonge noNkulunkulu thamgcine kulesimo
sasemgaqweni amgcine ephila. Ngiyabonga nje umthola umphefumulo wakhe usahlangene nenyama. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngilibonge nethonga. Lingenzela ukukhulu ngoba kade ngangimfuna uhambe from 2021 njengoba ngimthola manje. Ngiyabonga kakhulu. Hayi bonga thina. Uma ngabe uyaqala futhi ukuba ingxenye yohlelo lethu, siyacela ucindezele usubscribe button, ucindezele nebell kunensimbi lapha evelayo. Eyothi uma kukhona into esiposayo ngalolu suku, iyobe isikenqeza ikubikele yothi uma ungena ngaphakathi ubusuthola isiqephu sangalolu suku. Siyaphinda futhi inhloso ngqangi yohlelo ukulekelela noma ukubhula umlilo lapho ungakafiki khona. Ekuthenini laba bangakangeni esidakamizweni bengagcine futhi nabo bewele idakamizweni, nalabo sebedukelene nezihlobo zabo begcine betholana nabo ngoba into entsha esifundile along uhlelo ngoba lihamba wena mama. Abantu abaningi, abazali abaningi abazi ukuthi kwenzakala ngengane zabo futhi zikuphi. Ukuphosa nje kuthulekile nje ngengane zabo. So le platform le inikeza ithuba abantu abaningi ukuthi begcine betholana nemndeni yabo ngoba nje khona umunye umfana naye sezamfaka la ingane yakube yavele yakhala inyembezi yathi mina bengingazi nanokuthi usaphila. So kwakazi ukuthi ngibaxhumanise baphinde babuyelana njengoba namhlanje sekwazi ukuthi uhambe uzothola indodana yakho. Siyacabanga ukuthi umama ukhona uthabiso njengamanje lapha ngaphandle bazokwazi ukuthi bebe nehlelo bekhulumisana njengabazali nomndeni. Ezinye izinto engasadingi ukuthi zizevele komabona kude ongezwa bozibo babili. Mina igama lami ngoprofessor. Hayi ngiyabonga. Uma mhlawumbe kukhona ofisa ukusipha khona noma ukudonatela uhlelo, ungacindezela unhliziyo loyana uheart yobususipha lokho sipha khona. Siyabonga.